ake sikhuleke unguThixo wena wethu kakho namnye wake wafana nawe abakwazi kahle bathi nguye ungangamshela bathi ngukumkani wokumkani bathi lilo ilibo lethu bathi wena ulibhade libhadulayo ebusuku yasukiseka Thixo wemikhosi ebusuku sizothi phakama ntaba qina ntaba kaYehova intaba zonke zigobhozele kuwe shambaya zila hakuzeke mandakafanya inayo libahiza maya kama nushe deliyokose zukiseka nkosi zukiseka ikasha lakho leli zukiseka ngalo wena Thixo phakemeyo wena ngwele yezingwele zukiseka nkosi yamakhosi zukiseka baba zukiseka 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 uyazukiseka wena wedwa sihlangene Thixo ingcwele sizogobhozela kuwe sihlangene Nkosi sizothi ayamashimanga kasuthe elabaya shamaya Nkosi nikasutha labamosha phakama Nkosi yamazulu wena nguThixo wena wedwa nongayithethi imfeketho nongaxokiyo eyakhi intetho ingephilileyo imili kunaphakade ayiguquki ayijiki ekhaya mamasha eksilo ayamakakasuthe oh God, oh God, oh Jesus, oh God, unamasha inaya lebesika oh God inesipashanyana esincane ngicela uvele ngimthathe uYesu from uGenesis ndiyomlahla kuRevelation imazutha yanilaha kuphela ukuthi kuthema kuvuno kathethwa ngoYesu yasengathi ndiyambona Genesis ngambona eyophetha kuRevelation nasekahle uYesu akaqalanga in the New Testament uYesu wayekhona in the Old Testament najumia hasela hakuphela in Genesis Jesus is the seed of the woman. In Exodus he is the Passover lamb. In the Leviticus
is ever. In 1 Timothy, he's faith. In 2 Timothy, he's the stability of the church. In Titus, in Philemon, he is your benefit. In Hebrews, he perfects you. In James, he's the power behind your faith. In Peter, he's your example. In 2 Peter, he's purity. In 1 John, he's life. In 2 John, he's power. In 3 John, he's our motivator. In Jude, he's our foundation. But in Revelation,
ngizoninikela wona ndizawuthetha quickly. Ngicela ubona leshitaka thatha unyakhe ngiyabulisa baba kakhulu Apostoli egameni lenkosi yethu Yesu. Mama dokotela, it's only God who allowed this today. Ndiyabulela kakhulu. Ngicela ubona leshaka ngokuyihlalo ulutsha lonke kwelisi igama lenkosi yethu Yesu. All protocol evusebazane ngokhulu kwethoba. First Samuel chapter 19. Ngicela ufundele I have few minutes left. First Samuel chapter 19. Ufundele ku verse 19 bese uyivala lapha ku 22. First Samuel chapter 19 verse 19. Wabikwa uSawule. Wathiwa usenayothi eRama. uSawule wathuma izithunywa ukumthatha uDavide. Lapho sibona iviyo labaprofeti beprofeta. uSawule engumholi wabo. Umoya kaNkulunkulu wazehlela izithunywa zikaSawule nazo zaprofeta. Verse 21. Wabikwa uSawule wathuma ezinye izithunywa nazo zaprofeta. uSawule wayesephinda wathuma izithunywa ngokwesithathu nazo zaprofeta. Verse 22. Wayesaya naye eRama wafika emthonjeni oseseku wabuza ukuthi baphi oSawule noDavide na. Wathiwa bheka basenayothi eRama. Wayesaya khona enayothi eRama. Umoya kaNkulunkulu wahlala phezu kwakhe wahamba waprofeta waze wafika enayothi eRama. Liyaphila izwi lakho omkhaya lapho njengalokhu umbulekile. In the mighty name of Jesus. Ake sithatha ama-characters ayishumi abazalwane egameni lenkosi yethu Yesu. Sithetha kahle kahle ngoDavide. Masimbuyisele emuva uDavide ku chapter 16 of 1 Samuel. Kuthiwa ilona a man after God's heart. But masifunda la ku chapter 19 kutholakala ukuthi uDavide uyabaleka. Ubaleka uzofika kuSamuel. Mawuyele emuva ku chapter 16 ubani owajoba lo balekayo uyena uSamuel. Ake sithole ukuthi kwenzakaleni phakathi kwa 16 no chapter 19 ukuze uDavide asuke ku 16 azabalekele kulo kwagcobayo. Lithi lenkosi uDavide uyagoda ku 1 Samuel chapter 16. Kuthiwa uSamuel uzokhalela kuzoba yini uSawule ngoba sengimlahlile. Hamba emzini kaJesu uyongcobela uyena yena. Wagodwa uDavide according to verse 17. Ekathe godwa ku verse 13. Immediately ku 17 umthola the same Davide engathola ukuphumula. Before chapter 16 uDavide ubephila normal like bonke abantu. Kodwa ku chapter 16 uyagodwa. Immediately after verse 13 sekuya 17 seziyaqala izinto. Ushambaya zila hadaya. Because ngenkathi uSamuel eyemzini kaJese waya ephethe uphondo. Engathi into eyenza uDavide agijimele chapter 19 ukuthi wayebuyela lo wayephethe uphondo. Eyothi salokhu wafika nalolu phondo lakho.
ngifika khona empilweni yami mangithi to the left ngiyafika noma ngiyangalana ngiyafika kanti yini ngamnika yona kanti yini ngamnika yona ngiyafika oGoliath bafuna ukungibulala lalela ngiphutha kodwa elenzakalayo ngoba salokhu ngathola lento akukho kumhlulayo yebo amalayo namabhele yaqhamuka kodwa kwasane qhamukayo ngiyayidwengula salokhu ngathola lento uGoliath wayevela khona kodwa wayesesixukwini kodwa njengoba sengathola lento usedecide ukuba on the front line uphinde futhi uGoliath wenza iphutha mfundisi uthi uGoliath ngithumeleleni indoda eyodwa that's a mistake angibona ukuthi wathi ngithumeleleni wonke amasosha kodwa uthi ngithumeleleni indoda eyodwa kanti in chapter 16 there is indoda eyodwa that is raised to deal ababashataya njengakhosutha
gijimela kulo